Hayibo, abantu abasheshe Nkosi yami, angifuni ukubizwa sishonkulweni mina yami. Niyamazi nje ukuthi unjani yamuntu. Angeke mami nungawari, mina yami ithutha izofika ngabo 10. So ngisafe. Hey, Senta Sithanda. Yebo. Kunjani babe? Ngiyakhe. Bengicela ungisiza babe. Nasi girls. Ngifisa ngathi ziye esikoleni ngoba kunemeeting enginayo eli namhlanje. So bengicela ungiphumise lapha esikoleni. Ngicela ngokwenza inzipho, ngalapha ilimbi, manje uphuma Nkosikazi, okay, kulungile. Ake ngikhulume nabo bazo request. kulungile baphambi kahle bona nibuye. Hey, madodana kababa. Bengicela ningisize. Bengicela ukuthi angisa ngesikoleni ngoba nginemeeting nawo manje kuseni. Ngiyacela ne-request. But please ngiyanicela make sure ukuthi uthola i-profile ka-driver, imatch imoto ahamba ngayo. Ngiyacela nibe careful Manje Daddy uzosilanda ntamba. Ndodakazi. Angiboni kahle ngendlela ebengibhizi ngayo. Ngiyacela ukuthi ngiphinde ngi-request uma senibuye. Love you. Love you. Bye.